Sawubona, nansi ithikithi lami. Ama-marshmallows. Ngekwenzeke, lokhu akwenzeki. Ngiphe lawo maswidi, manje usungangena. Mubi kakhulu. Akuyona indaba enkulu. Hey, yima! Ngeke uye emabuweni namaswidi. Mthele Frank. Oh. Oh, ngabe lo ngumlingisi omkhulu wesifazane kule movie? Oh, ngolele, ungangena impela. Ngempela. Nami ngifuna kube njalo. Kodwa ngizokwenza kanjani? Ha, kulungile. Ngizoshintsha ngibe ngumlingisi wesibili, uEnid. Hey, awuvunyelwe ukuba namaswidi ebhayisikopo. Ngingomunye wabalingisi abakhulu besifazane ndlulise. Wow, omunye umlingisi wesifazane. Huh? Oh! Ubani lo manje? Ukhuluma ngobani? Ngidlulise. Kwenze njani? Kungani ukoke njengami? Ngingumlingisi wangempela. Cha, ngingumlingisi wangempela. Angizwisisi lutho kodwa kuyathakazelisa kakhulu. Okay. Woza John, woza lapha. Kulungile. Nkosazana Enid, ngisho ukuthi awuyena ngempela uEnid, ungomgunyathi. Ngikushelile. Kungono lokho. Hayi-ke ngizobuka imovie. Ngiyabonga. Liphi ithikithi lami? Oh, nali. Hlobo luni lobuhle lolu? Sawubona. Ngingangena. Ngiyabonga. Nali ithikithi lami. Yima, ngeke ungene nama-marshmallows. Amaswidi awavunyelwe. Mhlawumbe uzoshintsha ingqondo yakho. Ngiyaxolisa, lokho akusebenzi kimi. Yini? Ngilungele ukukukhokhela. Uyavuma? Oh. Ungikubuzelile. Kulungile, ngizokunika i-marshmallow eyodwa. Ima, angiyidingi eyodwa. Angidingi lutho. Ngizobuka ngaphandle kokudla. Ngempela? Bingo. Kumele ngabange okuthile. Yima. Ngizoba ngumdobi. Yilokhe. Kuhle kakhulu. Akumele sikhohlwe ngenduku yokudoba. Yima, liphi ithikithi lakho? Oh, come on. Oh, ulahle ngempela. Cha, nali. Kulungile, hamba. Hooray, ngidlulile. Oh, intombazane enhle duze kwami. Sawubona lapho. Sawubona, ngingakabula. Wenzani? Ungasondeli eduze kwami. Oh, ngiyazi. Ngidinga amanye ama-marshmallows ebhokisini likanogada. Lapho-ke intombazane enhle izongipha inombolo yayo impela. Sebenzile. Oh my God. Oh, uyakuthanda? Ngijabule kakhulu. Sawubona, nginguBritney Ban. Unakho kokuphuza? Konke kuzolunga. Yima kancane. Yini le? Induku yomdobi. Hayike, kubonakala sengathi kukhona ibhodlela elisinale Coke. Yima kancane. Yini? Oh, akuyona iCoke. Nginyatholisa. Isigebengu. Siphuliseni ngokushesha. Kwenze njani? Cha! Ungcono kakhulu ngale ndlela. Hayike, ithikithi, konke kuhle, kodwa kumele ngikuhlole. Ihudi yakho ivuleke kakhulu. Ungafihla amaswidi kuyo. Aha! Ngibona konke. Kulethe lapha. Oh, cha! Yima, lokhu kubutsayi. Kodwa ngiyazi ukuthi yini okumele ngiyenze. Nginombono. Ngizolivula bese ngilithela etafuleni. Manje sithatha izinti zokhuni. Bese siphanyeka ama-marshmallows kuzo. Bheka, kufana nethambo impela. Kumele ngilifihle ngaphansi kwephantshi lami. Masihambe siyobona ukuthi leli qhinga liyasebenza yini. Sawubona nogada, nali ithikithi lami. Kumele ngihlolele amaswidi. Ngithemba ukuthi ngeke akubone. Nsela. Oh, unamathambo amabili? Yebo, ngikhethekile kakhulu. Ube nosuku oluhle. Wow. Yebo, kusebenzile. Manje sengabuka imovie futhi ngijabulele ama-marshmallows ami. Kumnandi. Ngijabule kakhulu. Wow! Kate, bheka lokhu. Uyadla ithambo. Lokho kuyamangaza. Ithikithi lakho kuhle kakhulu. Manje ngizokuhlolela amaswidi. Konke kujatsile, ungangena. Jabulela olandelayo. Mntwana, ngeke uye ebhayisikobho nama-Skittles. Ulethe lapha, ngaxolisa, yimithetho leyo. Lawa ngamaswidi ami. Oh, unomsindo kakhulu. Oh, kulungile. Ungangena, kodwa ungamemezi nje. Ndinga ubhasikidi wonke manje. Cha, ngeke kwenzeke lokho. Lapho ke ngizoqala ukumemeza. Oh, izindlebe zami! Unelisekile dimoni elinkane. Oh, Sawubona. Oh, amachicho ami awele phansi. Kumele ngiwafihle ngaphambi kokuba unogada abone. Oh, yini okumele ngicabange? Sawubona. Nansi ithikithi lami. Omunye umntwana unama-Cheetos. Lapho ke ngizoqala ukumemeza. Cha, ngizofaka ama-headphones ami. Angizwa lutho. Onogada, lapha. Cha, ngeke kwenzeke. Ngiyekeni. Ngizonipha ama-Cheetos. Ngingalalela umculo nomthetho omusha. Wow, le ntombazanyana inephokisi lonke lamaswidi. Ngizohlanganyela nawo wonke umuntu. Yebo, nawa amanye akho. Ngiyawathanda ama-M&M's. Kuyahlekisa lokho. Oh, lokhu kumnandi kakhulu. Ngijabule kakhulu. Ungangena. Ubasikidos ndayo kanje. Ngithathe izibilibotsho eziningi kakhulu nami. Uyingimboni lemithetho. Kuzomele ngithathe yonke info. Yima! Cha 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 cha! Lezi izibilibotsho zami zonke. Oh, ngicela cha. Uthatha yonke into. Izinto zami engizithandayo lezi. Ingaya ebhayisikobho manje. Ngiyabonga, kodwa akufani ngaphandle kwamaswidi. Sawubona, ngize ebhayisikobho. Unesandla somuntu wangempela ehlombe lakho. Yeka uvalo. Oh, shesha ngenkathi kungekho muntu eduze. Oh, manje singajabulela ezinye izibiliboko. Akekho obukayo. Oh, cha cha cha. Sawubona? Yebo, ngena ngicela. Amaswidi angilindile. Yebo, hamba hamba. Hayi-ke, maskale ngama-Skittles. Kumnandi. Hayi-ke, manje sengingakudla. Leli sandla lenziwe ngemastic emnandi. Ew, udla isandla. Wow. Oh, ngizizwa kabi. Kumane kuyisandla esimnandi nje. Hayi-ke, into ikukhumbuza ukuthi ubalise esiteshini. Kunamavidiyo ahlekisayo lapho. Nginethikithi. Oh, kuhle. Ungangena. Kodwa yima, ngingitho izi lakho. Ngidinga ukulihlola. Kukhona okuthile ngaphakathi. Ngizwa iphunga lamaswidi. Oh, akekho uswidi ongangena uma ikengazi. Ngiyakuthatha lokhu. Futhi asikho isidingo sokukhala. Ngabe ukucabange lokho kusenesikhathi? Kungcono kakhulu. Ungangena manje. Ngingangena? Ima kancane. Ha, nali ithikithi. Ima. Zungeza. Kuyasolisa. Ngidinga ukuhlola lo mbokso. Oh, ikilavu. Ingabe umshayisiphakela? Ngiyajolisa. Woza ngena. Oh. Ah! Kumise lokhu! Oh, sawubona nibazane. Nali ithikithi lami. Ngidlulise. Oh, yini ngaphakathi kwaleli thoyizi? Sha! UMinnie Mouse wami. Uyeke lokho. Ngizokuthola konke. What? Akukho lutho. Ithoyizi lami lidashule lonke. Oh, ngiyajolisa mntanami. Ake ngilungise ithoyizi lakho. Kungono-ke. Selibukeka kahle kakhulu manje. Yini oyenzile? Ithoyizi lami engilithandayo. Oh, nazi ezinye izi-Cheetos. Ngiyacela ngena. Ha! Ngiyabonga kakhulu. Ngikhohlisile. Hayi ke, sawubona. Nali ithikithi lami. Yima, i-Coca-Cola? Cha! Impela ngeke ngikuvumele ungene ngaphakathi. Oh. Lokho akulungile. Oh, yeah? Ngingangena manje? Oh, wonke amehlo akimi. Oh, salukazi. Awufundiswanga yini ukuyeka abantu abadala badlule? Gogo, cha. Kulungile. Bheka ukuthi lesi salukazi sikwazi ukwenzani. Suka etsheleni mfana. Lokhu kukuhlasela unogada. Kuyanyanyisa lokho. Iphulukwe lami langaphansi lenhlanhla. Woza nami, masithole izinto eziningi ezimnandi ngangokunokwenzeka. Uphayine movie, yini engaba ngcono kunalokho? Ngiyavuma. Ngijabule kakhulu. Ngiyawathanda ama-chips. Ziningi izinto ezimnandi lapha. Lokho kwanele imovie yonke. Nike ama-chips ntombazane. Oh, uhlakaze yonke into. Kuhlanze lokho. Ngifikelwe umcabango. Ngizokhulula abangani bami bamaphela lapha. Bese wonke umuntu ebaleka futhi ngizokwazi ukungena ebhayisikobho. Umcabango omuhle kakhulu. Oh cha, nogada! Lalela, unamaphela lapha. Makhulu kakhulu. Oh, amaphela! Impi enjani leyo? Kususe lokho, kususe lokho. Oh, Ngiyaxolisa, kodwa empeleni ngingakusiza. Ngakho wonke umuntu makazole. Ngiyawakeda amaphela. Nginomuthi okhethekile. Unobuthi obuyingozi kakhulu, ngakho qaphela. Kuhle. Manje ngingabuka imovie. Lowo bekumcabango omuhle kakhulu. Oh yebo, impela ngizobuka imovie nezinto zami zokudla engizithandayo. Kuhle kakhulu. Oh, ingabe wonke umuntu ulungile? Yima. Akekho kufanele angibone ngidla ama-chips. Sawubona, ngawathola amathikithi enu? Kuhle. Akho kudla noma amaswidi akunjalo? Cha. Kuhle. Kodwa ngizohlola yonke into. Ngibhobosa amabhaluni enu. Oh, ngiyajolisa kakhulu. Lokho bekunamahloni. Sawubona, nawa amathikithi ethu. Kudingeka sibuke imovie. Umngane wami akazizwa kahle. Oh, ngiyajolisa kakhulu. Impela ngangena. Mandy, sikwenzile. Sisebhayisikobho. Khipha izinto ezimnandi. Impela, bambelela kulokhu. Singaphuza iSprite futhi unogada ngeke aze akaphele. Uyabona, ngikufaka kuleli bhodlela elikhethekile. Uzofana ne-IV. Hello. Kumnandi. Hey bangani, ningakhohlwa ukubhalisa ukuze nibone amavidiyo ahlekisa kakhulu kuqala. Masihlole nezinto zethu ezimnandi nazo. Wow, lokhu kumnandi kakhulu. Kube umcabango wakho muhle kakhulu, Britney. Ngicabanga ukuthi ngibatholile abangeneleli. Ungathanda ukuhlanganyela nami? Oops. Sawubona, ngikutholile. Nazo-ke. Oh, babalekile. Oh, umzuzwana owodwa. Ngizowathola amathikithi. Kuhle, kodwa awukwazi ukuba nama-chips. Kufanele uwashiye. Akulungile lokho. Britney, bheka. Sawubona mantombazane, ninjani? Oh, Nkosi yami ngu-MC Zack. Angikholwa, ngingumlandeli wakho omkhulu. Qaphelani mantombazane, ngingumfana nje ovamile. Ningasithatha isithombe. Ngiyakuthanda. Oh, sawubona, Mnu, Zack. Yima, kodwa nginamaphakethe agcwele izinto ezimnandi futhi ngifikelwe umcabango. Ngizofaka wonke amaswidi ami igami kuleli coko. Kufane nekhanda lami. Unogada uzongivumela impela ukuba ngingene. Okulandelayo, ngizokwenza ikethanga elihle ngezinhlamvu zikashokolethi njengoba bonke abaraphi benazo. Namasongo amnandi. Hey mfo, yo, ngingumraphi opholile uPete. Kungokukala ngizwa ngawe. Hey mfowethu, woza. Ungangizwa kuwo wonke amakilabhu nethikithi. Ake ngikusayinele lona. Nansi autograph evela kuPete uqobo. Angikwazi nokukwazi, kodwa ungahamba. Oh, laba baraphi. Yima ukhohle umbhobo. Ngakula ngaleso sikhathi. Yebo, ngikwazi ukungena nezinto ezimnandi. Kumnandi. Britney, masiye kulo mfo. Hey. Please. Ungabelana nathi ngamaswidi athile. Impela mantombazane, zisize. Kumnandi. Lokhu kumnandi kakhulu. Nami ngiyakufuna okunye. Akekho ozodlula uMike. Oh, sawubona. Oh, sawubona. Nali ithikithi lami. Konke kulungile, kodwa kufanele ngikuhlole. Kutshathile konke. Vuka, ungangena. Nali ithikithi lami. Wenzani? Ngiyazi ukuthi lezi zimbali zenziwe ngamaswidi, ama-marshmallow. Cha. Kodwa buyisele isithu sami sesimbali. Hayi ke, ngifuna ukungena. Ngidinga ukuhlola incwadi yakho. Oh, ngiyayithanda. Ungangena ebhayisikobho. Oh, ngiyabonga. Please. Kulungile, isikhathi sokuba ngihambe. Hooray! Ngikwazile ukungena ebhayisikobho namaswidi yami. Lono kado isiphukuphuku akazange aqonde lutho. Nginentshwaba kashokolethi encwadini yami, nama-crackers, nakho konke engikuthandayo. Bheka ukuthi ngikwenze kanjani. Ngithathe incwadi ngasika phakathi. Bese ngiyigcwalisa ngoshokolethi. Ngithathe amanye ama-crackers futhi ngathola omunye umcabango omuhle kakhulu. Bheka. Oh. Konke kusebenzile. Ukuphela kwento okufanele uyenze ukubhalisa. Ngiyabonga bangani. Kumnandi kakhulu. Imuvi ehlekisa kanjani? Sawubona. Nali ithikithi lami. Yini leyo? I-chewing gum? Oh cha! Impela ukwazi ukungena lapho unjalo. Kulungile. Wanelisekile? Ngangena manje. Yebo, ngena. Oh, ithikithi lami, ithikithi. Yima, ngidinga ukukuhlola ukuthi awunalo yini ukuhlana amaswidi. Unethemba. Angithola ngalutho. Ungangena. Oh, kuthiwani ngawe? Ubani okulesi sikhwama? Inja yami yenolaka, uRichie, akukho sidingo sokumhlupha. Oh, yebo, ngikwazile ukungena. Hayi ke, ungasabi. Akukho nje bonakalayo kodwa inkwaba yamaswidi. Zibonele ngokwakho. Ngifuna ama-gummies. Kumnandi kanjani? Hey, ungasipanathi. Hey! Zonke izinto ezimnandi ngezami. Akekho zos. Wow! Izipho ezinhle kanje. Umbala wami engiwuthandayo uluhlaza okwesibhakabhaka futhi nithole uswidi oluhlaza. Tholiwe ukudla kwamagundane. Angikufuni ukudla kwezingane. Ngiyawuthanda upopcorn. Angikaze ngizame oluhlaza ngaphambilini. Bangani, ngifuna ukukala. Ake sibone. Lesi siphuzo sikunika amandla. Oh, ngizizwa nginamandla kakhulu manje. Ake sigijime nembulunga yonke. Oh, indawo yokuzivokavoka. Ngingenza noma yini lapha. Yini enye khona? Ungangibheki. Ngiyabetha ngingaphakamisa. Ha! Sizani! Oh, Nkosi yami, usuku oluyisishakashaka kanje. Hayi ke, ngibuyile mantombazane. Ithuba lenu. Ake sikuzame. Yini? Amaphungane notamatisi. Ngishintshile umqondo wami. Ake ngikusize Nicole. Vula umlomo wakho. Indiza iyandiza izokuvakashela. Angiwuthandi ihlobo lomsubelo. Ew. Hayi ke, ithuba lakho. Ima kancane. Bheka izibuko zami ze-3D. Uyazifuna lezi? Ngiyabonga. Manje sesingabuka ama-movie sidle no-popcorn. Hey! Oh. Noma yini? Lo popcorn uluhlaza ngakho ke ngowami. Yima! Angizwa! Hayi ke, bekumnandi lokho. Nicole, kwenze njani ngesindebe nezindlebe zakho? Yini? Oh, izindebe zami, izindlebe zami. Hayi ke, lezi izimangaliso esithile. Nginendlebe esihlekisayo kanje. Amantombazane kwanele. Izipho ezintsha. Ngiyayithanda le nshongama. Ngeke kwenzeke. Ipulethi lonke lama-burger. Ngicabanga ukuthi kufanele ngicaphele ngalokhu. Ngifuna ukutshala. Ngifuna ngempela ukuzama lawa ma-burger abomvu. Ngiyabetha ngingawadla ngemizuzwana engama-30. Hayi ke, ake sikwenze lokhu. Kumnandi! Okokugcina! Hooray! Kusebenzile! Cha! Maye. Noma yini? Ngicabanga ukuthi ngithole i-lollipop lapho. Ngitholile! Ngithemba ukuthi imnandi. Wow! Ngiyayithanda! Mandy, tshala ngoswidi wakho. Ngokuzithandela. Le nshungama imnandi. Ngiyakwazi lokho. Kumnandi. Oh, futhi isithombe sihle kakhulu. Ngifisa sengathi ngahlangana nesithando sami. Prince Charming, sawubona. Oh, Lily! Hayi ke, inselele yamukelekile. Ngizonikhombisa manje. Whoa! My! Oops. Iphutha. Ake simsize. Ngiyaphila. Gosh, kwenzenjani ngamakhala enu? No! Kulungile, kulungile. Wow! Kuhle kakhulu lokho. Nginamagamis. Futhi nginenhlanhla yokuhlafuna. Wait a second. Hayi ke. Ubani ozokala kuqala? Ngicabanga ukuthi yimina. Oh, yima. Lokhu kubomvu okusho ukuthi ngokwami. Oh, isithefe. Hey, mantombazane. Lokho kuluhlazo kwesibhakabhaka okusho ukuthi ngokwami. Hayi ke, ngisele nama juice bowls kuphela. Bingo. Yima kansane, ngisengakujabulela. Wow! Achuma kamnandi kanje. Ngikuthandile. Ithuba lakho Nicole. Ake sibone. Nice. Ngicabanga ukuthi kuzoba mnandi kakhulu ngesiraphu. Ake sikuzame. Oh, beningacabangi ukuthi angaba munchu kanje. Mandy, la kwakho. Hayi ke, kubukeka njengomuthi wokushuba amazinyo. Isikhathi sokushuba amazinyo ami. Siyahamba ke. What? Wenzani? Oh, amazinyo ami aluhlaza okwesibhakabhaka manje. Yima, ngicabanga ukuthi ngididanisa umuthi wami wokushuba nenhlanhla yokuhlafuna phela. Wow! Uyibonile leyo bubble? Intamo yami. Kufanele senzeni manje? Come on! Oh. Yima, nginetshanda leKinder Surprise. Ipizza ebomvu enhle kakhulu. Angizwa. Kungani ngithole inkinobo? Hayi ke, cabanga ngakho manje, angikwazi ukulinda ukuzama iKinder yami. Ngizibuza ukuthi hlobo luni lwethoyizi elifihlwe ngaphakathi. By the way, ushokoledi oluhlaza okwesibhakabhaka unomsubelo we-blueberry. Umnandi kakhulu futhi muhle kakhulu. Kumnandi. Oh, chai phela? Cha! Kuyahlekisa lokho. Sanibonani nonke. Ninjani? Oh, cha! Yima! Oh, kwenzenjani? Iphela ekhishini. Ngisendleleni. Gogo, sisindise! Oh, isilipha esisodwa sizokwanela. Ha! Hamba! Ngiyabonga, Gogo. Sobonana emuva kwesikhathi. Goodbye. Hamba kahle. Kufanele ngidle ipizza manje. Futhi nginomqondo omuhle kakhulu ngalokho. Kuthiwani uma senza utshezo olulodwa olukhulu ngezendlalelo ezahlukene? Ucabanga ukuthi kuzoba mnandi kakhulu lapho. Kuyamangalisa. Wow, kuhle lokho. Hayi ke, ake sibone. Yithoba lami manje. Lenginobo yashaka. Oh, wow! Sawubona, uyicindezele inkinobo. Ngine surprise yakho. U-ice cream ongajwayelekile kakhulu. Kaphela, unemfihlo. Yini? Usho ukuthini? Uyesabeka kanjani? Kufanele ngabe ubonile ubuso bakho. Kuyahlekisa kakhulu. Lokhu kuyamangalisa. Kumuntshu kakhulu. Izandla zami ziyakhanya manje. Oh, kukhanya kakhulu. Yini le? Oh my. Ngicabanga ukuthi nginamandla amakhulu manje. Oh. Mantombazane, kuthiwani ngani? Wait a second. Okuthathu okubili okukodwa. Okuthathu okubili okukodwa. Hey! Oh! Uyathakazelisa indandatho. Ngithele ikhabe. Yuhu! Ake sibone. Hey. Ubani ozoba ngowokuqala? Itshe, iphepha, isikere. Oh yebo, yimina wokuqala. Hayi-ke, ngithole i-lollipop enesimo sendandatho. Kuhle kakhulu. Kuhle. Oh, kuhle kakhulu. Yini? Noma yini? Ake sikuzame. Kumnandi kanje. Kuyamangalisa nje. Kokubili kumnandi futhi kumuntu ngesikhathi esifanayo. Isikhathi sokuba ngijabulele ijeli yami yekhabe. Kubukeka kukuhle kakhulu. Ngijabule kakhulu. Unehlahla kakhulu. Ngeke ngizidle izimbewu noma kunjalo. Oh, Nicole! Qaphela! Hey, ngiyaxolisa. Lily, unokudla kwakho. Kulungile. Ake sibone. Ngicabanga ukuthi ichip engajwayelekile. Ngithemba ukuthi mnandi kakhulu. Kuhle. Yima. Oh, Nkosi yami. Ngisindise. Thula umoya. Ngine vacuum cleaner. Hooray! High five mngane. Siyesabeka. Impumuzo engaka. Yima. Sishintshe imibala ngokuphelele. Siyahlekisa kakhulu. Oh yebo.